Siyabingelela kuphina lapho kufikelela khona le video makube kuhle makube mhlophe makukhanye kweyihlabathi zolwandle. La ngiphethe umnenke snail snail iyona le snail engiyiphethe la. Mangaphane kuukuthi umuntu onesilonda, isilonda sakho asifuni ukuphola, asifuni ukuhlangana, thola amagobolondo bemaningi omnenke abemaningi nje, ubese uthola umgogodla wenhlwathi. Uma kuwukuthi uyakwazi ukuthola ikhanda lenhlwathi, uthole ikhanda lenhlwathi. Uma kuwukuthi mhlambe leyo nhlwathi niyithole ilentuzanana inkulu, uyishise nje yonke ibe insizwa, uhlanganise nalamagobolondo, ubese uthatha amahlamvu kagwava, ubese uthatha ilentuzana, umuthi ekuthiwa unsuku mbili ukushisa, ubese uthatha ilentuzana, uvike induku ushise, hlanganise konke, ukushise konke lokhu kushe kube yimpuphu, then uzolokana ukugcobisa esilondeni sakho. And also uyakwazi ukuthi ukugqule konke lokhu, ubese uyakupheka ukubilise kubile, ulokwana uwasha ngako isilonda okunye, then isilonda sakho sizophola ukwazi ukuthi ube right. And enye into also, la kunamanzi ala blue, yabona blue, lawo manzi lawa ayamlapha umuntu osuke kuukuthi unenkinga, it's either ye-stroke noma umuntu osuke enesifo sokuwa, so ayasiza kakhulu la manzi. So yizona zinto lezi engifisa ukukuchazela zona. Ikhona enye video ezolandela kosisi abasuke befuna ukulungisa, kubonakala ukuthi kuyonakala emzini, kubonakala ukuthi kuyonakala emzini, osisi abafuna ukulungisa bazokwazi ukuthi bathole le video, izobasiza ukuthi ukwazi ukuthi imizimba yabo ilunge. Lento le uyakwazi ukuthi uyenze, uthole ukuthi uzoba nensizi yakho nje ozolokhane uyikhotha, ulokwane uyikhotha. Le nsizi le ikusiza kuphi? Ikusiza ekuthenini makahlangane usisi abe yimbumba, abe yinto eyi-one, ukwazi ukuthi i-relationship yakho ingevele nje ihliphike, ihlakazeke noma kanjani, ngenxa yokuthi umzimba wakho awukho right.